It's Mega Grace on Vuma FM. It's exactly 4 minutes before Mzogologo. Gabriel Sithole and Pindi K ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba-ke sengiyavala ngaphambi kubuqala usuku lwakho namhlanje ekseni kwi-Mega Grace on Vuma FM. Cela ukunikeza nanti ivesi elilodwa Mahubo 34 verse 19. Ziningi inhlupheko zolungileyo, kepha uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Ziningi inhlupheko zolungile, kepha uJehova uyamkhulula kuzo na zonke. Mafunda amanye ama-version esingisi athi many are the troubles of the righteous man, but the Lord delivers him from them all. Mafunda ligama lithi deliver lisho ukuthi to snatch out, lisho ukuthi to rescue, lisho ukuthi to take out. So manje uthi David ziningi inhlupheko zolungile, kodwa uJehova snatches him out of troubles. Kodwa uJehova rescue him from troubles. Leli hubu David ulibhale esemgedeni ecashile uSaul efuna ukumulala eqede ukubulala uGoliath. Wayefuna ukumulala eqede ngayo uDavid wabaleka wacasha emgedeni ezenza umuntu ophambene ekhanda, ezenza umuntu ogula ngekhanda ngoba enzela ukuthi engabulawa uSaul efuna ukumqeda ngaye. Ulibhala esemgedeni, ulibhala engenzanga sono, ulibhala ingekho intemba akayenzile kodwa ube kahle, uhambe kahle phambi kaNkulunkulu, kodwa uyithole sezingele ufuna ukubulawa. Kanti kuyenzeka yini uthi ungalenzanga icala phambi kaNkulunkulu bese lethi izimpo eziningi empilweni yakho, elethi inhlupheko phezulu kwakho? Kuyenzeka ngoba uNkulunkulu efuna ukudevelopa i-relationship nawe, bese lethi izinto eziningi uzofunda ukuthemba yena ungathemba abantu. Uthi mayelibhala leli hubu David uthi ziningi inhlupheko zolungile, kodwa ke into emnikeza ithemba uDavid nomehlele emgedeni ehlukunyezwa efuna ukubulawa, uthi kodwa engikuthandayo uJehova uyamkhulula kuzo na zonke. Ingakho ekwazi ukuqhubeka nokuphila ngoba ube ubamba imfihlo ukuthi noma singaningi kangakanani inhlupheko, kodwa uJehova uyamkhulula kuzo na zonke. Kwathi ekusena ngikhulume nomuntu odlule ezimene einzima namhlanje nokhalayo ukuthi uJehova uNkulunkulu uyamkhulula kuzo na zonke inhlupheko kadlula kuzona, nalenkinga obhekene nayo, nalento ekhalisayo, nalento ecima iculo enhlizweni yakho. The Lord will deliver you from that. uNkulunkulu yamkhulula kuzona zonke izinto asuke edlula kuzona. Usho njalo uDavid usinikeza ithemba ekseni ukuthi noma singakhala namhlanje, noma singasola namhlanje, noma singangahamba kahle izinto namhlanje, kodwa uNkulunkulu uzosikhulula kuzona zonke. The Lord will rescue us, the Lord will deliver us, the Lord will snatch us out from our troubles, from our tribulations. Uzokhulula uNkulunkulu nawe ezimeni odlula kuzona. Uma khulula uDavid ehuja uSaul, nawe futhi ngakhulula ngoba uyakhululana uNkulunkulu esemkhonzayo. Ungabe usaliphosa ithemba, uNkulunkulu wamkhulula uDavid wamsindisa, nawe ngakusindisa. Zingabaningi zona inhlupheko, kodwa sikwaziyo kukodwa sikubambela ukuthi seziningi inhlupheko, kodwa uNkulunkulu uyamkhulula kuzona zonke. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega